it to be appropriate and befitting of the great Zulu nation to bestow the honor given to me by His Majesty to my son, umntwana uMisuzulu Zulu. iNgonyama uMisuzulu waqoka incwadi yefa kamawakhe ukuthi uzothatha isihlalo sikayise Isilo uGoodwill. Kwaqubuka umbango waseNdlunkulu ngokuqoka kwakhe. Lo mbango waziwafinyelela enkantolo. Isilo sehlonishwa ngokusemthethweni umengameli uCyril Ramaphosa ngoMashi kulonyaka. Umbango wokuqala wasenkantolo wafaka abantwana untando yenkosi nontombi zosuthu ababezama ukuvimba iNgonyama ukuthi yenze imisebenzi yesihlalo. Bethi signature esencwadini yefa kaMdlokombane yakokotelwa okusho ukuthi uNdlunkulu wabe yibamba waqoka ile ncwadi abathi kokotelwe okusho ukuthi naye akwazi ukuqoka inkosi kodwa inkantolo enkulu eMgungundlovu yathola ukuthi ukuqoka kweSilo uMisuzulu incwadi yefa kamawakhe kwabuyekezwa ukuqoka kwakhe emhlanganweni waseNdlunkulu. The Zulu royal family met on 14 May 2021 and identified and nominated Prince Misuzulu as the successor to the Zulu throne. No dispute was raised in this regard. Umbango ngesignature wadlulisela ukuthi uqulwe ecaleni elingakahlali. Uqhekeko lwenyukele emuva ukuthi abanye baseNdlunkulu abangahambisani neSilo uMisuzulu bamemezela umntwana oSimakade oyindodana endala kaMdlokombane njengenkosi. Kwaphinde kwavela ohlangothi lwesithathu ngenkathi abafowabo beSilo esebuzile beholwa umntwana ombonisi bememezela umntwana obuza abazi ozalwa uNdlunkulu wesibili naye bethi uYisilo. Lokhu kwenzeka nje amalungiselelo okungena esibayeni kweNgonyama uMisuzulu eseya ngasemaphethelweni. Leli isiko lokubika iNgonyama koyisemkhulu. Abantwana ababeke oqala enkantolo ngencwadi yefa kaBayede baphinde bazama ukuvimba lo msebenzi enkantolo. Leli siko lenzelwa esigodlweni kwakhangela amankengane. Naye umntwana oSimakade walenza lolu siko. Abanye balichitha lo kamntwana oSimakade bethi iSilo uMisuzulu sahlala esihlalweni mhla kutshalwa uNdlunkulu. Eminye imizamo emibili yasenkantolo yokuvimba ukugcotshwa kweNgonyama nayo yachithwa. Kusalindwe isicelo sikamntwana oSimakade enkantolo ephakeme yaseNorth Gauteng sokubuyekezwa kwesinqumo sikaMengameli sokuhlonipha iSilo uMisuzulu. Nesicelo sikamntwana ombonisi sokuvimba umcimbi wokugcotshwa kweNgonyama. iSilo uMisuzulu siyaqhubeka nemisebenzi yesihlalo njengoba siphathe imikhosi yomhlanga yomibili kulonyaka. iSilo saba nezingcomo ezinhle setusa nesibalo seintombi ezaphumelela ukuhambela. Bongani Gema indaba SABC yeThekwini. iNgonyama uMisuzulu kaZwelithini izohlinzekwa ngesitifiketi sobukhosi ngumengameli wezwe eMoses Mabhida Stadium ngoMgqibelo. Ngawo uMgqibelo ngehora lesikhombisa kusihlwa kuzobe kuyizindaba zesiZulu kanti ke zizobe ziyihora lonke. Wonke amaziko ezindaba zeSABC azokusakazela bukhoma ukusuka nokuhlala kwalomcimbi okulindele ukuthi uhanjelwe izinkulungwane zabantu.